Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likaYisebene indodana nomoya ocwebileyo. uNkulunkulu aqhubeka benathi, ahlale nathi, asibusise, asivikela, sikhanyisela, sinikeza amandla nomusa. Ngifuna kancane siyobuka izwi likaNkulunkulu. Luke chapter 11 verses 1 to verse 7. Luke 11 verses 1 to verse 7. Khona lento uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami. Inkonzo yokukhuleka. Engathi ibandla likaNkulunkulu belingakhuleka. Engathi ibandla likaNkulunkulu belingasondela kuyena. Lithi wena Nkosi uthembekile ngezikhathi zonke. Engathi sibizelwe enkonzweni yokuphakama. Sigaqe. Sikhuphukele enkosini. Simnikeze okwakhe. Maqedane enze umsebenzi. Luke chapter 11. Now Jesus was praying in a certain place. And when he finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray, as John taught his disciples. Kwathi ekhuleka endaweni thizeni, eseqedile omunye wabafundi bakhe, wathi kuye, Nkosi, sifundise ukukhuleka, njengokuba uJohanesi naye wafundisa abafundi bakhe. Khona lenkonzo uNkulunkulu ayibekayo enhlizweni yami ethi, Nkosi, sifundise ukukhuleka. Nkosi, sifundise ukukhuphukela endaweni engcwele. Nkosi, sifundise ukuhlala la wena osibizela ukuba sikhuphukele khona. Nalento evukayo kumina uma ethi, teach us how to pray. And kunamagama engifuna ukwasebenzisa namhlanje. The first word is the word pray. P-R-A-Y. Mhlambe ngifisa ukuba silithathe leli gama silihlephule and break it down and say, what does this word mean, or how can this word help us? And so the first word, it's pray, and the first letter, it's P. And the word P, write this down for me. P stands for praise, ukudumisa. P stands for praise, ukudumisa. R stands for repentant, ukuyisola. A stands for ask, ukucela. Y stands for yield, ukulindela. That's what those words stand for. But I want to break them down. And so when we pray, let's take P to praise. Praise God. Praise Him for who He is. Praise Him for what He has done. Uyabona uma sikhuleka, inkonzo yokuqala engiyibuka ibalekile, inkonzo yokumdumisa. Just praise God. Just praise Him with everything that you have. Mudumise
ngakho konke, mudumise nangenyembezi. Ingakho uDavide ayikwazi ukudumisa uNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu uSawuli wayethi izinto mase zimxaka, amemeze afune lo mfana omncane okwazi ukushaya ugubhu. Athi mfana awudlale ugubhu ngoba ithandwa zami khona lento abantu abayikhohlwayo okanye abangayazi. Indumiso iyayixosha indlala kamoya empilweni zethu. Indumiso has the power to expel any source of darkness. Yabona khona into uSathane angakwazi ukuyenza, ukudumisa uNkulunkulu. And so every time uqala umkhuleko akuqale ngokudumisa uNkulunkulu. Ingakho amadoda asendulo athi mekhuleka athi bayede uNkulunkulu, bayede Jehova namandla, bayede Jehova Nisi, bayede Jehova Jigeni, bayede uNkulunkulu othobhala kahle, onwele zakhe zimhlophe njengoboya bezimvu, bayede mavula kuvaliwe emzini yamadoda, bayede wena ozwi lakho kaliphikiswa, bayede wena ovusa ishosha, bayede wena ovula amehlo empumputhe, bayede wena owondla abafelokazi, bayede wena okwazi ukulondoloza intandane, bayede wena owehlisa uKristo emthini, bayede wena ophakamisa amadoda empini abuye esenqobile, bayede wena okwazi ukusilwela, bayede wena ongangezwe lakhe, bayede wena okwazi ukusenzela esigakacabangi, bayede wena ovusa abantwana, bayede wena owaqeda umopho, bayede wena owavusa intombazanyana, bayede wena okwazi ukuxolela konke. These are just some of them. Kodwa usamnikeza udubo, uyamteketisa, umnikeza into ayenzayo, uvuselela amandla entweni ayona. You acknowledge his mightiness. You acknowledge his greatness. You acknowledge what he has done, what he is doing, and what he will continue to do. That's all you do. You acknowledge. Uthi bayethu esabeka. Uthi ngiyakwazi wenza konke. Ingakho abanye abantu uma benika uNkulunkulu udumo, abanye bamnikeza ngehubo, bamdumise. Athi ohuba kahle, athi mdumise njalo, athi mdumise malanga onke, athi nange inyembezi. Yena nkonzo yokuqala leyo. Teach us to pray. Nkonzo yami yokuqala is to acknowledge the mightiness of God. Nkonzo yami yokuqala ukubabaza ubukhulu bakhe. Nkonzo yami yokuqala ukumnikeza udumo olumfanele. Praise. Mdumise uNkulunkulu. Mdumise ngakho konke. uNkulunkulu udunyiswa ngeinyembezi zethu. uNkulunkulu udunyiswa ngeyithukuthukhu zethu. uNkulunkulu udunyiswa nayimungulu athi ngiyakwazi uNkulunkulu owenza konke. That's the first word. The second word is repentance. uNkulunkulu angenzanga kahle. Asho njalo ngelinye ilanga umfana uDavide
kumahubo 50:51 athi ngihawukele Nkosi ngenxa yomusa wakho. Ngihawukele Nkosi ngoba angihambanga kahle. Ngihawukele Nkosi ngoba angikhulumanga kahle. Asho njalo uIsaya ngelinye ilanga athi Nkosi indebe zami ingcolile. Athi Nkosi angenzanga okufanelekile ebusweni bakho. Asho njalo uMose ngelinye ilanga athi Nkosi angifanelanga lenkonzo ongithwesa yona. Athi ngoba ngikwazi ukukhuluma kahle. Khona inkonzo ebalekile athi mekhuleka owazi kahle athi ngiyavuma uNkulunkulu umnini mandla onke athi nanina abazalwane athi ukuthi ngonile ngokweqisa athi ngokucabanga ngokukhuluma nangokwenza nangokuphutha azathi icala lami athi icala lami elinzima. Konzo yokwehlela ngezansi, konzo yokuvuma ukuthi angenzanga inkonzo ebingifanele. Part of prayer is acknowledgement of our sinfulness. It is acknowledgement of our weaknesses. It is acknowledgement of where we have done wrong. It is acknowledgement of where we have moved from grace to disgrace. That's the second part. I acknowledge I have not done well. Ngiyazazi izono zami. Ngiyabazi ububi bami. Ngiyavuma kuwena Nkosi. From the bottom of my heart. Ngiyazi la ngone khona. Hathi obhala kahle athi sengifanele ukushawa wena. Hathi kodwa ngithembele emseni wakho. Athi ngithembele esihawini sakho. Athi ngithembele ekutheni wena Nkosi awumlahli umuntu wakho. Wena Nkosi uhamba nathi. Wena Nkosi uyasithwala usithwalise maqedana usithwalele. Kodwa ngiyayithanda leyo nkonzo. Athi obhala kahle athi vumani izono zenu phambi kwaNkulunkulu khona iyakunhlambulula. Yabona ithandwa zami, abanye bethu imkhuleko yethu ayikwazi ukufinyelela kuNkulunkulu ngoba sisuke sangadlula enkonzweni yenhlambuluko. Sisuke sangadlula enkonzweni yokuxolisa. Part of repentance is acknowledgement that I have done wrong, either by neglect or by omission. Angikwenzanga okuhle. And ngiyayisola ngalokho. Ngiyazilahla mina uqobo lwami. Kodwa ngizozilahla ngizozendlala enyaweni zakho. Ngiyacela Nkosi, yiba nomusa empilweni yami. Ngiyacela Nkosi, yiba nomusa empilweni yami. Ngiyacela Nkosi, athi obhala kahle ungabheki izono zethu kodwa bheka ukholo lwebandla lakho. Ungabheki ukuhluleka kwethu kodwa bheka ukholo lwebandla lakho. It is acknowledgement of our sins. That's the second word. Kuma kufika the third word, to ask. Cela. You've praised him. You've repented. Now you can ask. Utobhala kahle umpostoli Pawuli mebhaleli ibandla labaseFilipi
athi make your needs known to the Lord. Write that down. That's the word for today. Make your needs known to the Lord. Make your needs known to the word. Enzani icelo zenu zaziwe enkosini. That's the word for today. Make your needs known to the world, to the Lord. Make your needs known to the world. Yenzani icelo zenu zaziwe enkosini. Thandwa zami, imagine if we did that. Yenzani icelo zenu zaziwe enkosini. Angidingi ukutshela abantu. Angidingi ukubikela abantu. I only need to tell God. Make your needs known to the world. Yedwa umuntu engidinga ukumbikela uNkulunkulu. Uyedwa umuntu odinga ukwazi uNkulunkulu. Uyedwa umuntu ebekumele ngiyomxoxela lonke ihlazo lami, zonke izicelo zami, zonke izidingo zami. Usho njalo umpostoli Paul uthi make your needs known to the Lord. Yenzani izicelo zenu zaziwe enkosini. Uyena yedwa okwazi ukwenza izinto. Ngiyacela ithandwa zami. Ngiyacela ithandwa zezulu. Mbikeleni uNkulunkulu. Athi obhala kahle, athi bengiya kumfuna uThixo. Athi mase ngimtholile, athi bengiya kuyibika indaba yami. Asifundeni lenkonzo yokuya kuNkulunkulu siyomxoxela. Asifundeni lenkonzo yokuya kuNkulunkulu siyombikela. Asifundeni lenkonzo yokuya kuNkulunkulu and make our story, our case known to him. It is in the third stage lasiqala khona ke ukumtshela uNkulunkulu. Nkosi nansi inkinga engibhekene nayo. Nkosi nakho ukuthi engicelayo. Nkosi nakho ukuthi nokuthi. It is in that stage where we make our case known to God. When we make our things known to him. Shonjalo umpostoli Paul. Yenzani izicelo zenu. Make your needs known to the Lord. And the last word is why. Yield for God's will. Funda ukuthobela nokulindela intando kaNkulunkulu. Trust him. Methemba uNkulunkulu. Trust him with your life. Trust him with everything. Uthi umkhuleko wami Nkosi sengikubikele. Uthi ngelinye ilanga uSimon Petrus athi siyakuya kubani? Lokho amazwi okuphila ekuwena. Siyoxoxela bani futhi lokhu sesikubikelile wena owumphathi wezinto zonke. So reporta phi lokhu wena uyi-head office yeimpilo zethu. Once I've made my needs known to the Lord, the last word is to yield. Yield for his will. Wena ke Nkosi, intando yakho mayenzeke empilweni yami. Athi ubhala kahle encwadini kaJakobe chapter 5 athi masithobe esandleni somusa sikaNkulunkulu.
ikhona iyakusiphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Kodwa siqale enkonzweni eyodwa masithobe esandleni somusa sikaNkulunkulu. Obedience. Yield for me speaks to obedience. I have made known to him whom I trust. Sengishiyela konke kuyena. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi esikucelayo nesikudingayo. Wena Nkosi uyakwazi esikakakuphimiseli. Wena Nkosi uyakwazi esikakabhekani nakho. Wena Nkosi uyazazi nezinto esobhekana nazo. Uyazi uNkulunkulu wazi nengane engakafika esibelethweni. Uyayazi nanokuthi yobahlobo luni lomntwana. Yazi uNkulunkulu wazi even nepromotion engakanikezwa yona, nepost engakacreatewa. Uyazi kunepost ezocreatewa that is meant for you. Uyazi. Yazi khona into esibe sikhohlwe. Yazi uNkulunkulu ubuke ehlathini abona umuzi wakho. uNkulunkulu ubuke ehlathini abona ibhizinisi lakho. Kodwa mina nawe sibuka ihlathi. uNkulunkulu has gone beyond ihlathi. uNkulunkulu selibonile ibhizinisi lakho. uNkulunkulu sewubonile umuzi wakho. uNkulunkulu sebona into azokubusisa ngayo. Kodwa mina nawe, because we are limited, sabuka udaka, sabuka ihlathi. Yield. Yield. Trust the process. Trust the process. Learn to trust God. Ungahambi ngokuhlakanipha kwakho. Kwesinye isikhathi we get so frustrated because we think we are in charge. We think we can do it. We think we have the power. We think we have the means. Trust God. Yield. Kumele sifunde ukuthobela intando yakhe. Athi ucula kahle, athi uyiguqule yami intando ifaniswe neyakho. Ngegama likaYise indodana nomoya ocwebileyo. Amen.